Okay-ke awuthi sibone ukuthi how far no-Kingfish. Ngabona ukuthi manje ngiyifakile iy'pontshi yabo zigcwele. Okay, ngithi ukusondela kancane yabo ukuthi ngiyifakile zigcwele njengoba uyibona nje igcwele. La kungena iheshi la amapayipi nawo siwafakile eheshi la we-drain akula adonsa amanzi kwiheshi awakhiphele ngaphandle esikebheni nangayinali ipayipi nangalikhona. Sekushuthi ukuthi-ke ngifake la ngigcwalise la ngifake nangaphansi la. Emva kwalokho kuyaphela yabo, emva kwalokho kuyaphela. Nanga ama-green sheet nanga alinde mina ukuthi mangiqeda ukufaka la iy'pontshi ngemuva ngiwafake. Hlala nami-ke wena uzobona ukuthi lesi sikebhe sophela sinjani. Iflow zinto zami nje bayazi bonke yabo. Hlala nje nami uzobona ividiyo elandelayo.